Egoli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile egoli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwandonga siyaduma zimbeqolo mnganami uyazi kumanje umoya wami uphilile njengoba ngiphila ngamaphilisi plazi maningi manje ngiwuphuze ekhemisi ngiphethe no DJ Bejeli yashe ngaligibe lithi phuzane ngangiphethe mali yamayidliwe kuze kuseni manje uphelile umbuso uye ekhaya nekubuso asekho nezokusenga ingubo ngisaba nokusho ngoba ngayibona inqaba ngifikile egoli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile egoli lapha intombi zimbeqolo mnganami. Sinibingelele babukeli emakhaya, siyaphinda sanibingelela futhi kwisihlahla sejini la kufice khona abanye ababalaphi bendabuko besichazela ngeminye yemilingo yabo. Namhlanje siyabona futhi ukuthi siphethe yena umkhulu udube umeduze kwesihlahla futhi ikhona into azositshena yona futhi namhlanje emayelana nesihlahla. Sawubona umkhulu udube, sakubingelela baba. Ya sabonana nonke. Yebo. Ninjani baba? Usukile namhlanje kuyi Valentine Day, usukule ithandani. Siyaphila. Yebo baba, hayi sikhona nathi baba, siyaphila. Esambe kakhulu impela namhlanje siphakathi emahlathini sijulukile. Simanzi siphethe yena futhi umkhulu udube. Siyacela ababukele emakhaya ukuthi ni like ni subscribe, niphinde nisitshene ngeminye yembono yenu futhi nani ukuthi nicabangani ngalo ikhehla leli umkhulu udube. Mkhulu udube, namhlanje usiphetheleni baba? Namhlanje nake ngiphethe nasi isihlahla sehluze. Ihluze. Ihluze ke lumuthi wenhlanhla. Yebo baba. Liyahluza izinto zakho zonke. Okay. Likwazi nokuhluza idlozi elimbi. Likwazi ukuhluza idlozi elihle. Yebo. Limhlophe ekhaya. Yebo baba. Lona leli hluze leli. Yili ihluze leli. Lona ihluza izinto leli. Okay, ake ngisiboke lihlahla sisibone kahle sibabukele emakhaya kuze nombani osaziyo asho mhlambe into ayaziyo ngaso lesihlahla abhale phansi la kuma comment asitshene naye ukuthi yini ayaziyo ngaso. Ukhulu udube awuphinde usichazele ngaso lesihlahla lesi ukuthi sisebenza kanjani. Ya ngithi isihlahla senhlahla nje. Lesihlahla uyathwala ngaso. Yebo. Ukwazi ukuba nemali eningi. Ngenxa lesihlahla lesi. Ngenxa lesihlahla lesi. Yebo. Ube nomcebo omningi. Yebo baba. Lesihlahla ke kudingeka nje ufike la ngo-12 o'clock ebusuku. Oh, okay. Amatshe amabili nemithombo engango 2 kg. Oh, okay. Ya. Yebo. Kodwa ke ngisachaza ke into eningi ke kusuka lapho ke. Sengeza lo muntu ongabe enziwe ngalezo zinto. Oh, sefuna ukuthi asisebenzise sona lesihlahla lesi. Sefuna ukusebenzisa, efuna ukuthi ngimenze. Yebo. So ngalapho ke senkwazi ukumenza ke ngalento ke ngalesihlahla lesi. Isihlahla silesenhlanhla lesi sikhulu kakhulu. Yebo. Osiphindela igama laso babuthe yini konje igama laso? Ihluze. Yebo, manje baba awungitshene wenze njani ngaso, ungichazele nje kancane usibeke engqondweni kancane ukuthi sibone ukuthi wenze njani ngaso mase unomuntu wakho usumenza ngalendlela omenza ngayo la kusona. Ya, lokho ngisho ukuthi okuningi ngeke ngokuchaza kodwa ke kufuneka amatshe amabili la. Yebo. Amabele. Oh, hayi. Nawo la ngo-12 ebusuku. Yebo baba. Sengiyakwenza ke lento ke engifuna ukwenza kuyona. Yebo. Ya, siyawuxebula ke omunye ke. Yebo. Uzoxuba nalomuntu uzofika ugqume ngawo lapha ekhaya, ugqume. Mesiyaphuma ke lento oyifunayo. Oh, okay. Izihlahla ke kuyenzeka zibe mbili, zihlukane kabili, kube khona esenkunzi, kube khona esendoda. Oh. Lesi sikusona ke lezi esemanzi lesi sikusona. Oh, sesifazane lesi. Sifazane ke lesi sikusona. Okay, manje mkhulu udube ungakwazi ukuthi usichazele kancane kafushane nje ukuthi ubona kanjani ukuthi esenkunzi lesi kunesifazane. Ya, hayi siyabonakala nje nangamagqolo aso. Oh, okay. Ukukhuluphala kwaso kubonakala ukuthi hayi isona. Uthi hayi lesi sihlukile ke lesi sihlukile lesi. Masithela.
sithele ngendlela ehlukile. Sona sifane nenkosi, inkunzi ayitheli kakhulu. Yebo. Manje ke usumenzile ke mkhulu ke mhlambe umuntu wakho ke wamenza ngaso lesihlahla lesi ngalendlela owenza ngayo mkhulu. Mhlambe ke sekuba nenkinga isihlahla mhlambe sekuba khona umuntu okukhatha indawo abanye bathi site sifuna ukwakho umuntu asithathe isihlahla sijijele ezantsi ngogandaganda noma sishawe izulu noma nangomunye usithezile. Kwenzakalani ke ngomnikazi waso ngalapha eceleni ngoba phela yena usuke sekhiphile into zakhe wazibeka esihlahleni noma wazenza izinto zakhe wayishiya esihlahleni esazi ukuthi into zakhe zizomambela kahle. Kwenzakalani ngaye? Yawo, umbuzo omuhle lo obuzayo. Yebo mkhulu. Isihlahla asipheli. Ngabe singashawa izulu. Yebo. Kodwa singamile lapha ezantsi. Yebo. Simile lapha ezantsi. Simile khona ukuthi buduze. Noma lapha phesheya kodwa kube kusayisona lesi. Yebo. Manje simile okwesibili siyashesha kukhulu ngabona sesikhulu sesingaka. Siba sesinamandla kakhulu ke lapho. Yebo. Lokho mengikulinganisa nje lingasa nangomuntu umuntu nawe uyafa. Yebo. Kodwa akafi lokwangempela. Yes. Uyafa manje aphinda abuye ngokomoya mhlawumbe abuyele komoya umntwana. Yebo sekubuya ispirit sakhe. Sekubuya ispirit sakhe. Yebo mkhulu. Abantu abaningi nje bayakwazi lokho abakaphika mekuthi abakwazi lokho. Uyaphinda afe aphinda avukele komunye. Senze njalo. Mesifa la siyabuya siphinde sivuke kwesinye ngaphambili. Yebo mkhulu. Okusho ukuthi inkinga azikho inkinga njengalelo mbuzo ade ngubuza ukuthi wenze njani wena uma ukuthi isihlahla sakho sesisusiwe lapho noma sesigawuliwa awubi nankinga umuthi mkhulu sisuke sisakhona ngaphansi isihlahla. Sisakhona ngaphansi sisazoqhubeka simile futhi kwenye indawo. Njengalomuntu nje mina nje ukhole ngifike khona ngenze ini kodwa ngifike ngibotha le ndawo le ngijwayele kudala. Yebo mkhulu into eyenzakalayo leyo mkhulu into eyenzakalayo leyo. Ngibotha la ngayibona le nto le. Dala ngiphinde ngiyibona ngaphambili. Dala saphila emhlabeni. Yebo mkhulu hayi mkhulu nathi sike sizwe masifunda phansi la ezikolweni bayashitshena bathi cha thina siyihlahla kodwa ezihluke ngokuthi zona azisenazo impande singcono ngalokho siyihlahla kodwa ezingasazi nazo impande. Yebo mkhulu. Hayi ilona ke ihluze leli isihlahla uthi mkhulu siyahluza lesihlahla lesi sikwazi ukuthi sikutshengise indlela zakho nasebusuku ulela ngithi mkhulu. Mase nasebusuku mawulele mawuphupha amaphupha akho ayahluzeka la ubona yonke into ofuna ukuyibona noma ufunda yonke into ofuna ukuyifunda uma usebenzisa lesihlahla lesi ebusuku kodwa uma usulele angithi mkhulu kunjalo. Yebo ngaphinda futhi ma ukuthi ufuna ukuhluza idlozi elimbi. Yebo yabona nje uma ungagawula induku engaka. Yebo mkhulu. Usethe le nduku engaka mase ngiyakusethela ke le nduku iyodwa. Yes yona nje lo iphethe. Yebo mkhulu. Mase ngiyakusethela lo nduku ukuthi egcina uzoyithatha uyibeke emsamo. Okay ayihlali noma ukuphi ihlala emsamo kuphela. Ngikusethele mhlawumbe beke emsamo. Yebo. Idlozi elimbi iyalikhipha kusele idlozi elihle. Kuphela. Uma sikhuluma ngedlozi elimbi, idlozi elimbi ula ukuthi mhlambe usuzuwina ilotho. Yebo mkhulu. Kuthi ekugcineni usuyiwina ilotho ukuthiwa sokulahleka ithikithi. Sokuqhamukela lo dlozi elimbi ke la ilahla lena ngoba idlozi elimbi nje njalo ke. Isebenza ngezinto ezibhlungu kuphela. Usuphumelele wena. Elingisela ukuwinisile kuqhamuka ududu edlozi umsangala into evele ithakatha kwakudala. Yebo mkhulu. Uqhamuka lento bilithi ubani ngeke ayiwina lento ngathi sake safa singayitholanga lento. Idlozi leli dlozi elibhedala vele libhede ngaleli thikithi hawu sokuphelile njalo ngawo. Yebo mkhulu. Bekunikile kodwa abanye. Inhlanhla musuyitholile. Lilahle lento. Yebo. Manje mkhulu awusho yini enze ukuthi mhlawumbe ungasichazela futhi kafushane ngendaba yedlozi ngoba izinto eziningi mkhulu siyithola la kuwena sazi. Awubi nochazele yini enze ukuthi idlozi mhlambe lele ekuyilona elingafuniki eduzane lele lihlale nalawa asuke enza izinto ezirand njengoba size sisebenzisa mhlambe izinto ezinjengamahluzi ukuthi khiphe lawa esingawadingi yini enze ukuthi angakhiphane wodwa ngoba phela bayazi abantu bakithi abasemsamo ukuthi sifunani thina sabantu esiphila abaphila lemhlabeni endisidingani yini lesiyenza bangasusani bona bebe usuka wena awudingeki kule ndawo. Yebo
Hayi bakwazi nabo kususana bebodwa. Yebo. Kodwa lo uqhamuka ngokuzuma esezonyoma. Eseyithathe sebaleka. Ingakho nje kubalekile ukuthi abantu bagezwe abadala. Ngaso sonke isikhathi. Babe clean beze sebe clean bebonke. Yebo Kuhle mkhulu. ukuthi maweze noma kwenza izinto zakho zonke ubageza abantu abadala ngoba ngilanga uzokhala ukuthi umuthi awukusebenzile. Yebo. Wena umuthi usebenzise kanti unedawule ezingcolile. Kuhle la ufuna ubageze khona. Yebo mkhulu. Babe clean abantu ngoba khona bebethakatha abantu bakudala. Kukhona abanamacala mkhulukhulu abafuna ukuhlambuluka. Ukuhlambuluka kanjalo nehlambuluko zibe khona. Yebo. Wena usuthi ufuna into enhle uzoyithola kanjalo into enhle kanti kukhona abantu abangcolile abaseduzana nawe. Yebo mkhulu, hayi kuyazwakala lokho mkhulu. Yihluze leli babukele emakhaya, yihluze leli ningakhohlwa ukulike ne subscribe lapho nisitshene futhi nani ngiyeni imibuzo. Ngihamba naye umkhulu Dr Dube sihlezi silandelana njengezinhlu impela ungafunga ukuthi cha impela yizo ngqo izinhlu anti cha. Imina nje impela naye ingqungquthela le umkhulu uDr Dube. Siyasibuka isihlahla siyasibona impela siyona yonke lento ayichazayo umkhulu siyakholwa futhi ngoba umkhulu uhleze esitshena phela izinto ezisebenzayo abantu abayeke ukudlala ngabantu bakwethu bethi bazi izinto ezezizulu bazi imithi yezizulu akho lutho engeke uze uyithole la kumkhulu Dube. Iyona ingqungquthela le. Iyona ingqungquthela. Yebo. Akukho ongekuza ukuthole la kushaya impande nje kuphela njengoba ubona ukuthi isihlahla lesi esimile nje lapho ngakini nawo saziyo akuyona into esinzima kakhulu. Ningakhohlwa bakwethu ukulike ne subscribe. Namhlanje ke sisendaweni yaSEMBO. Sisendaweni yaSEMBO le eMkhomazi kulomfule ekuthiwa ugcwala ngomoya. Intshenkombe leya. Intshenkombe leya igama ledwala. Thina umuthi njengoba siwazi nje siwazi ukuthi silungisela. Yebo. Yonke Khona la hayi kude. phesheya siwela phesheya intshenkombe sizingele inyamazana. Yebo mkhulu. Konke lapho la sifunda umuthi. Mina hambe nofunda konke la. Konke lapho umuthi sifunda induku. Oh mkhulu yona ndawo akhulele kuyona le. Manje nokuthi sezimali kwasa nje saba yinyanga sibadala eminyangeni. Yebo mkhulu. Inyanga eminingi. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi ke sibonge babukele emakhaya sibonge kakhulu and sisazoqhubeka futhi siqhubeke sishuthe nokunye ongaphambili umkhulu uDr Dube ke lo uyatholakala babukele emakhaya utholakala kuyona yonke ku platform wonke ama platform social media umkhulu uDr Dube noma uthi Dr Dube TV uzovela nje umkhulu uyena mase uyayisholo wena ukuthi ufunani kuyena ufuna kusize ngani noma ufuna luphi ulwazi azokutshena lona nala umuntu ongenankinga uyatholakala babukele emakhaya siyaqhubeka manje. Yebo. Nakomunye umuthi la okuthiwa isibhubhu. Isibhubhu mkhulu. Isibhubhu. Nasi. Isibhubhu lesi. Isibhubhu lesi. Ya. Awuthi ngisibuke. Awuthi ngisiveze sivele kahle la. Yebo mkhulu, isibhubhu lesibonakala kahle kakhulu. Ngakhuluma ngaso nje kancane. Yebo mkhulu. Ngakhuluma ngasi into eningi. Yebo. Ithi imvukuzane. Yebo. Imvukuzane lena evaporateayo uma ukuthi khona isithe esiza ngaphambili. Yebo. Qala lesibhubhu. Oh, umuthi wezithake lo mkhulu. Umuthi wezithake. Osushaya izithake manje ngalo. Kuvukuzela esandleni ukuthi Khona la kuwena. Esandleni la kuwena. Engalweni. Oh mkhulu akubona labathi ibhandi. Ibhande lakho selivumba la. Usuka la kule methi. Nemvukuzane kuphela. Kanye neminye futhi ikhona. Oh mkhulu usakhuluma ngasi isihlahla futhi still. Okusho ukuthi mkhulu usebenzisa isihlahla kuphela mkhulu. Sona ke isibhubhu lesi. Yes sokushaya izitha ke manje na. Sina futhi naseyilondeni umuntu manje esilokhu esingapholi. Isola futhi isibhubhu. Esisebenzayo. Yebo mkhulu. Ukuthi neminye imithi phela ngeke ngayisho zonke indaba. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu hayi sikhona. Hayi mkhulu hayi sikhona thina sizoyilalela indaba asinankinga thina nezinganekwane. Yebo ngaba odume ngazo abantu bagcwele mangazayo. Yebo nawu yebo mkhulu. Sikudla umkhomazi. Umkhomazi mabhenanya. Kupela khona umkhomazi. Yebo mkhulu.
kazi kunethi manje omukile lo omukile akazange azatholakala akakatholakala umuke nini nje akutholakali kodwa befonela kodwa abantu abakwazi ukuthi bacinga ngaphansi kwamanzi uthi ungena nemanzini manje ngeke utholakale la utholakale olwandle oh into ejwayelekile vele ukutholakala olwandle phela namhlanje usuku olukhulu lokuzalwa mina indodana kaGugu noKeifas abanye bathi umphathe efika umakhophenyoka inyanga kamndeni the one and only eyajola nama-twins ahlukana nawe ingawayethanga inteka bayenehlelekile i-ofisi elingena-reception angisebenzi ngama-appointment ngibona ngawusuthi come